Ake ngikhuleke umhlaba wonke yingwele ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa. Namuhla bafowethu ake sibuke iphupho la uziphupha khona unqunu. Ukuphupha unqunu bafowethu akufanele ukuthi incazelo yakhona usheshe ufinyelele esiphethweni ukuthi njengoba uziphupha unqunu kusho ukuthi kukhona inhlupheko ezayo. Kodwa ukuphupha unqunu kubalekile ukuthi sikubuke ngehlo elijulile. Njengoba wazi ukuthi amaphupho achaza izinto eziningi ezahlukene kubantu abehlukene. Ngoba sabantu asifani, sisuka emakhaya angefani, sinenkinga ezingefani. Ukhona omunye ongaphupha enqunu kube ukuthi lokho kusho inhlupheko nje ezayo engadalwa izinto ezithile mhlambe ezenzakalayo empilweni yakhe. Kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka uziphupha unqunu. Uthola ukuthi uphupha unqunu nje ingoba kunesidalwa okanye kunethongo okanye idlozi lakini elikwembethe wena kodwa elisekuhluphekeni ongalazi. Uma ke idlozi noma ithongo noma isidalwa sakini ungasazi sike enhluphekweni akukho lula ukuthi usenzele izinto ezithile mhlambe zokusitakula lapho sikhona. Okungaba yimbangela ke ukuthi ke ekugcineni nawe ugcina usuke enhluphekweni, ugcina usuhlupheka kungafanele kanti kuphakama lesasidalwa esikuwe esidingayo esiswele ukuthi usilungisele ukuthile.